Ngalesiya sikhathi, ayi shona ngami, ayi uyazi ekukhuleni kwami ngangizilusela inkomo, siqhathwa sentabeni, khuliswa amajongo, umfana avuke phansi asheshe aqina athole ibongo. Sasidla ndawonye, wawungafunga sizihlo. Sasithi masivuke ekuseni sivuke siyosenga, emancane amathuba okuthi sivuke siyobuthela. Ngesikhathi sokulima sasitshala sibophele, ngiphethe umalume unkalaka isitswebhu wayesithela. Sakhula ngophuthu sidla ubhusi vuba amasi, sishayela ukuyogeza sithi wasithombe sephathi, sivele sigqobe singagezanga sithi jeb sidle phansi. Sikhule sidlala izindlu kunendoda nomfazi. Uyakhumbula lezo nsuku sidlala umacashelana, mabe ngakhethanga shesha ukwatelana, hayi ubano wami kukhona ukuthatha.